Look at this. Just take a look. This statue here you see is of Peter in the back. Black Peter. The Apostle Peter, black. Look at this Ark of the Covenant. If you can look, you got black images, all of the prophets and the Israelites that they're carrying. Talking about they just discovered it. No, they didn't. This one was painted by Luke. Jet black Mary, jet black Christ, covered with gold. Look at this. Inside one of the cathedrals. Look on the walls. Black images of angels, of God. Now, emva kokuthi umongameli waseRussia ekhipha imfihlo abekade ayigcine for many years, bayayazi bonke ke vele bona belungu laba abaphezulu nabaphathi bamazwe bebeyazi, right? But emva kokuthi umongameli waseRussia eveze imfihlo enkulu ebigciniwe istory show ukuthi akumele iphume, waveza ukuthi uJesu wayemnyama. Emva kokuthi abazali bakho bekufundisa ukuthi umhlophe, okhulu bakho bekufundisa ukuthi umhlophe, okhokho bakho bekufundisa ukuthi umhlophe umlungu. Emva kokuthi umongameli waseRussia kuvezile lokho, phesheya bashintsha amasonto bawenza ama-tavern because babone ukuthi it's a waste of time lento bebeyenza, iwumdlalo. Phesheya bathatha u-action. Now umbuzo umile, ngiyabona siyawushalazela siloku sizungeza siyale nale. Umbuzo kusumile kunina bantu abamnyama, senzwile ukuthi umsindisi umnyama akekho emhlophe. I know kubuhlungu kunini ukuthi akayena umlungu umsindisi. Umbuzo umile, nina ke nenze njani njengoba phesheya sebephendula amasonto bawaphendula ama-tavern, abelungu baqhubeka lento zabo abebeyitshela ukuthi umsindisi umhlophe? Nina ke esenazi ukuthi uJesu umnyama, niyayazi into enibalekelayo, niyalazi iqiniso deep down enhliziyweni zenu, but ni pretend engathi khona ukusazoshintsha, khona ukusazokwenzeka. Seniyalazi iqiniso manje. Umbuzo uthi nibuyela nini kuShembe na? Ngoba phela umuntu omnyama unonwele olunje, kumele nje wena ngabe ungaphansi kwenkolo yobuNazaretha, ngaphansi kwaShembe. Finish. Not okunye. I hope izodlala le video. Umbuzo umile uthi nibuyela nini kuShembe na? Ngoba niyazi. Nikhetha ifiso zenu, nikhetha ukuthandwa nina noma nikhetha iqiniso na? Umbuzo sibuze wena, asesho ukuthi hambe yokholwa khona. Akusiwo wonke umuntu oyoba iNazaretha. Kodwa izinto zasemakini nilungisa nini ukuze imndeni yenisindiswe, kusindiswe okhokho benu? Nisilungisa nini? Ngoba phela benitshela ukuthi nenza right all along, only to find ukuthi benifidwa amanga. Nibuyela nini kuShembe? Okhokho bethu babengahlanye emakhanda uma bethi uJesu mayesebonakala thina siyofana naye. Abazange baze basho bathi mesebonakala uyoba umlungu, uyoba mhlophe qhwa. But lokho sakuziba, sasikucula emasontweni kodwa singaku-understand, sakuziba, sakhola lokho sekufunzwa abelungu ukuthi uJesu umhlophe umlungu. Babengahlanye emakhanda lokho bethu mebethi uJesu mayesebonakala thina siyofana naye. Babemnyama ngebala, by the way. Babazi ukuthi lo omhlophe abafunzwa yena akusiyena, ngoba phela lo omhlophe phela wangena kabuhlungu, kwabulawa abantu, kwabulawa amakhosi, kwahlukunyezwa abantu, wafakwa ngenkani ngeinyembezi. Bayisaba lento okhokho bethu, bayisaba. Wangena ngokusatshisa ukuthi uzosho isihogweni uma ukuthi awuvumi lona. Akangenanga emsebenzi asezulwini, wangena ngefiye. Bakhula besaba okhokho bethu, bafundisa izingane zabo, nezingane zabo zafundisa izingane zabo till today. Babesho ukuthini okhokho bethu mebethi uma esebonakala thina siyofana naye? Number 2, nicatha amaNazaretha avelaphi? Njengoba kukhona amaNazaretha, nicatha avelaphi lamaNazaretha? Ngoba phela uJesu, uYeshu
wayeyinkosi yamaNazaretha. Nicathi avela phi lamaNazaretha? Uphi yena pho? Uphi yena? Kwakhona amaNazaretha wangaba khona yena. Ingoba lilindele umlungu. And into ekumele si-admit sinabantu abamnyama siyazinyanya. Yabo sometimes ukuze ulapheke ukugula onakho kumele u-understand ukuthi uphethwe yini. Khona lesifo esisiphethe lo sheve sawudla ukuthi sizinyanye. Still namanje khona abasanethemba lokuthi kuzovela umlungu. Namanje lamaNazaretha ngicathi avelaphi lawa khona. Iphi inkosi yawo? Ngoba phela uJesu wayinkosi yamaNazaretha. Yini noma ngicabanga ukuthi amaNazaretha ahlukana kabili, khona amaNazaretha abantu, khona namaNazaretha abelungu, lawa mixile abelungu namaNdiya nabantu mhlawumbe iwona lawo niwashoyo. Nicathi amaNazaretha avelaphi? Nicathi iSabatha livelaphi ngoba phela uJesu wayinkosi yeSabatha? Ake sikhulume iqiniso nje abantu bakithi. Singalokhu sikeke phesheya amasonto bawaphendula amathaveni. Nina-ke abantu abamnyama nizobuyela nini kushembe na? Ngoba seniyalazi iqiniso. Yini nilindini? Yini ongathi ngempela ilindi ngoba phela iqiniso liphambi kwenu. Niyakwazi ukukholwa ukuthi uJesu umlungu wahamba phezulu kolwandle. Niyakwazi ukukholwa ukuthi uJesu umlungu wakhuza ulwandle lathula lamnalela. Kodwa anifuni ukukholwa ukuthi ushembe la eThekwini, eSouth Africa eThekwini, wahlehlisa ulwandle. Wakhomba ulwandle lwahlehla. Nithi inganekwane. Lapho labantu bakashembe neinganekwane. Kodwa nakholwa ukuthi umlungu ngobani siyazinyanya. Sinesifo sokuzinyanya, siyagula. Kumele sik-understand lokho ukuthi sabulawa. Ukuze silapheke kumele sazi ukuthi siphethwe yini isifo sokuzinyanya. Kumsebenzi wethu ukuthi sifundise abantu abamnyama ukuyithanda. Kumsebenzi wethu ukuthi sifundise abantu abamnyama ukuziqhenya ngokubona. Kumsebenzi wethu ukuthi sikhulume iqiniso, ukuthi lifika kambe kubantu, ukuthi bayathuka abantu, ukuthi banjani bazos-unfollowa. Asinamsebenzi nako konke lokho. Kodwa kwethu kufundisa iqiniso njengoba linjalo. Umbuzo umile. Noma siyinzalo yalabo okhokho bethu ababayintamo lukhuni, bamphika bethu umuntu, besho uJesu bethu wena umuntu wena. Noma mhlawumbe sile ingane zabo, le ingane zabo siyinzalo yabo abalahlwa. Uzuzusho uthi okay, ngake mina ngikhonza umuntu. Imake uJesu waqala nini ukuba uNkulunkulu? Okay, lo Jesu umlungu khona uzojabula. Lo Jesu umlungu waqala nini ukuba uNkulunkulu? Waba uNkulunkulu esekhotheme noma esaphila emhlabeni esawumuntu esadle salala. Waqala nini ukuba uNkulunkulu? Waqala nini ukuba umsindisi? Waqala sefile? Waqala sekhotheme? Waqala nini ukuba uNkulunkulu na? Ngoba emva kokuthi ebhabhadiswe wabe seUNkulunkulu eseyindodana yakhe, esenza umsebenzi esezulwini. Yini-ke ehlukile la eNazaretha? Iqiniso limile abantu abamnyama. Isikhathi sokuncenga kanye nesokumasaja namanje asisekho. Kumele sikhulume iqiniso brutally njengoba linjalo. Defender ngama-facts. Ilogic ithini? Ucathi abelungu bekunyanya kanje. Umlungu angadla ngesipuni esikhothwe yinja. Ngeke azadle ngesipuni esidle wena esingenemlomeni wakho. Kodwa wena ucabanga ukuthi zoba usezulwini naye. Yini noNkulunkulu ngabelungu? Mubabuka nje wena abelungu ubona uNkulunkulu. Abantu abanomlando ongcole kanje. Wena ubona uNkulunkulu, ubona abantu abahlangene nezulu. Abelungu babengavuma ukuthi kubulawa omunye umlungu omhlophe njengabo. Ucathi wena omunye umlungu omhlophe wayengafela wena umuntu omnyama. Abafowabo bebhizi bekudelaza lapha ngama-washing, bebhizi bekumele usuku lonke, bekukhomba lapha nalapha, bengenazwelo. Ucathi wena-ke khona umlungu omhlophe engafela wena. Ake siyifuni. Abona nje manje sabantu abamnyama iqiniso siyalazi ukuthi sikhethe ukuba ntamo olukhuni, sikhethe ukuthi siye konhliziyo ngiyisi. Sonke siyalazi iqiniso, akekho nje umuntu ongathi akazi.
Sekukuthina-ke sabantu abamnyama sesho ukuthi sithini, kodwa nje iqiniso kumele likhulunywe ukuthi le nganekwane besifunzwa yona isiphelile. Sekukuwena ukuthi ulawulwa yini, umbethwe yini, umbethwe yilabo khokho vele ababevele belahliwe, abangambonanga uJesu, abamphika bethi bona bazi uMose, abamazi lo uvelaphi, bethi umuntu. Namhlanje nithi nazi uJesu. Into iseselinathi bantu base Southern Africa, niyalazi iqiniso. Sicela sibambe la, sabonga kakhulu.